Kunomehluko phakathi kwethongo lasemsamo nethongo legazi. Kunethongo lasemsamo nethongo legazi. Njengoba unesandla sokuphonsa nesandla semfene, lokho kukuvezela ukuthi kunethongo legazi lakini nethongo legazi lakomalume elikuwe neliphila kuwe emzimbeni. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa ukhathini. Nazi indaba ezinhle bafowethu ukubona bonke abantu ababhejayo la bebheja khona. Ashintshe umshovo ke manje. Impunga yesintu noEasyBet bayasebenzisana bafowethu. Ake nibuye manje nizobheja noEasyBet. Uma nibuye nizobheja noEasyBet nixhasa impunga yesintu, angithi niyayithanda impunga yesintu nomsebenzi wayo niyawuthanda. Nayike ilink la ezansi kwi-description. Uma usuregister kuzoba khona indawo laphana ebhaliwe kwathiwa promo code. Uzobe usufaka i-promo code yempunga yesintu impunga 50 njengoba ubona kubhaliwe la kule banner ela ukuthi i-promo code yempunga yesintu impunga 50. Bonke abantu ababhejayo siyacela ukuthi bake bazobheja manje eEasyBet ngoba impunga yesintu iyasebenzisana noEasyBet. Ikhodi ozoyifaka impunga 50 lapha kwi-promo code. Ilink ikhona la kwi-description. Uma ungena wafaka u50 rand i-voucher bazobe sebekugixabeza ngomunye futhi u50 rand. Ne-app yabo futhi nayo iyatholakala uzokwazi ukuthi uzidownloadele yona uqhubeke ubheje ngoEasyBet. Konke kuzoba lula. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukukhuluma ngokuthi kunethongo legazi nethongo lasemsamo. Abantu abaningi bacabanga ukuthi ithongo elikhona phezulu kwempilo yomuntu noma elimembethe umuntu yithongo lasemsamo kuphela. Kanti kunethongo lasemsamo nethongo legazi. Lethongo legazi yilethongo leli elikwembatha usavundla okhalweni ngumama wakho usayihlwili. Kunethongo lakini elihamba nesandla sokuphonsa. Kube khona ithongo lakomalume elihamba nesandla semfene. Uzokhumbula ukuthi kunomuntu ongakazi aye kubo. Omunye noma kwakwenzeka waya kubo kodwa bakazi bamenzele lutho. Kodwa makuhamba isikhathi bese kuthiwe wena ubangwa abantu abadala. Kuthiwe wena izinto zakho azihambi kahle nje ingoba kunomdonsiswano wabantu abadala. Besabuze omhlolela ukuthi ayikho yini into eyisiko wakwayenzelwe esibongweni sakini. Besaphendulena athi cha ngikaze ngiye mina ekhaya. Omunye athi ngake ngaye ekhaya kodwa ngikaze ngenzelwe lutho. Kanti hayi ngoba nako kubanga amathongo asemsamo. Kodwa kubanga amathongo asegazini kuwe ngoba vele kuyimvelo ukuthi umuntu nomuntu ophilayo uzoba nethongo eliphile egazini kuye, nethongo lasemsamo. Ithongo lasemsamo likwazi ngoba usuku usuthuliwe emsamo wakini. Kodwa ithongo legazi likwazi ngenkathi uzalwa ngoba vele liphile egazini kuwe. Nakomalume ngokunjalo. Ithongo lasemsamo likwazi ngoba usubikiwe emsamo ukuthi kukhona ingane usibanibani. Kodwa ithongo legazi lona liyakwazi ngoba vele lakwembatha noma walembathiswa ngenkathi usavundla okhalweni ngumama wakho. Uzokhumbula ukuthi kunomuntu ongenzelwe isiko, akakaze enzelwe isiko. Kodwa ngomusa nobele bethongo eliphila kuye egazini ziyakwazi ukuthi izinto zenzeke. Kube khona umuntu obangwayo ongakaza abikwe kubo, nakomalume akakaza abikwe, kodwa kunombango wabantu abadala, kodwa lo muntu ayikho inyongo ake athelwa ngayo. Kodwa ngesizathu sokuthi egazini kuye khona ithongo lakubo elihamba nesandla sokuphonsa. Kuzoba khona ithongo lakomalume elihamba nesandla semfene.
ubangwa yiwona lawo mathongo ngesizathu sokuthi lamathonga kuye egazini awabambisene, awakwazi ukuhloniphana, awakwazi ukuthobelana. Nethongo lakubo lele likegazini nakuba bengazenzile izinto phezu kwalomntwana, kodwa liyakwazi lona ukuthi liphakame libe nenkani lizikhombisa ukuthi lo mntwana uyingane yethu lingalithobeli ithongo lakomalume. Kanti kufuze ukuthi lethongo leli lakini lilithobele lethongo lakomalume ngoba liyazi ukuthi banezikweleti komalume bakho. Baningi abantu ababangwayo ekuthiwa kunombango abantu abadala, kodwa umuntu akakaze aye kubenzela usiko. Isizathu ukuthi kunalethongo elikuwe elisegazini. Ingakho futhi lowo muntu onjalo othola ukuthi uyabangwa kunombango phezulu kwakho okanye kunomdonsiswano, bese uhamba uye kumuntu osebenza ngokwesintu. Mawufika kulo muntu afika kwenzisa umkhuba nje othile, mhlawumbe uziyele kwimpunga yesintu. Mayifika impunga yesintu ikunikeza izibani mhlawumbe ezithile, bese ikutshela ukuthi lezibano uzozisebenzisa kanje. Isikulekelela manje ekutheni lo mbango kuwe siyawulamula manje. Lethongo lakini elikegazini kuwe nalethongo lakomalume elikegazini kuwe alwayo, siyawalamula ke manje. Siwenza ukuthi akwazi ukuthi athobelane ukuze izinto zakho ziqhubeke ziye phambili. Kwesinye isikhathi futhi komunye uthola ukuthi kuzovela isimo sesembatho esithile. Leso sembatho esithile sizohlanganisa lamathongo akuye asegazini kuye ukuze akwazi ukuthi abambisane, ukuze akwazi ukuthi athobelane. Ngoba uzokhumbula ukuthi njengoba unesithunzi ohamba naso, leso sithunzi sikhuluma ngalabo abakegazini kuwe, abayizithunywa, abathatha yonke into yenzayo bayidlulisele kulabo abasemsamo. Njengoba wena usohlangothini lakomalume bakho usekeleke khona ngesizathu sokuthi uzalwa intombi, lesithunywa esikuwe egazini sona esithatha yonke imiyalezo oyikhulumayo wena noyidlinzayo ngenhliziyo yakho, siphinde sithathe konke okwenzayo sihambe sokubika emathongweni asemsamo. Uthi usuka into zakho ziphambane ukuthi uyinkinga isemsamo, kanti ucetshwe yilo muntu lo ohamba naye. Lesithunzi sakho umuntu othile lo kuthiwe ukuthela abasemsamo. Batshelwe ubani abasemsamo ukuthi wena wenza lento oyenzayo? Batshelwe yilona abambeka kuwe osegazini, ophile egazini kuwe. Uthola ukuthi futhi omunye abantu bakubo bazodinga ukuthile. Mhlawumbe uthola ukuthi bamphathele inhlanhla, kodwa le nhlanhla bamphathele yona bafisa ukuthi kube khona ukuthila azokwenza ngaphambi kokuba bamnikeze leyo nhlanhla. Awukwazi ke wena ukugijima uhambe uye kini ungangenisiwe emsamo wakini, ungethuliwe kulela thongo lasemsamo. Ayikho into ozofika uyenze kini emsamo, uzalwa intombi ungangenisiwe emsamo wakini. Kodwa lethongo elikuwe egazini, uma kuukuthi nalo linezidingo ezithile liziletha kuwena mhlambe ngokuthunywa yilabo abasemsamo bakini ongangenisiwe kubona, uyakwazi ukuthi kube khona into ethile ozoyenza, kodwa ongeke uyoyenzela emsamo wakini ngoba ungenisiwe emsamo wakini. Ongayenzela entabeni, mhlawumbe uyenzele ehlane, mhlawumbe uyenzele olwandle njalo njalo. Ngenkathi uyenza leyo nto, lethongo elikuwe likegazini lona lizobe seliyithatha seliyihambisa kulabo abantu abasemsamo kini la ungangenile khona wena. Phela bafowethu awukwazi ukwenza into emsamo ungangenisiwe emsamo. Wonke umuntu kufanele emsamo ethulwe emsamo ngaphambi kokuba kube khona into ayenzayo emsamo. Noma uze kuthiwe uzalwa intombi, uzalwa komalume bakho, usekeleke khona vele komalume bakho. Noma uze kuthiwa uzalwa abantu abacacile, kodwa uma ungabikiwe emsamo, ungethuliwe emsamo wakini, ayikho into ekufanele ukuthi yenze nongakwazi ukuyenza ungabikiwe. Kodwa ukubikwa kwisigaba sokuqala ukuthi wethulwe emathongweni, ngoba lamathongo lawa semsamo awakwazi wona. Ngenkathi iqala manje kukhulunywa ngawo, awakwazi wona ngoba awabikeliwe ngawe ukuthi wena ungubani, uzalo ubani,
ukuze athathe lelo gama lakho bese alilobo ohlwini lamagama abantu bomndeni walekhaya. Ngenkathi uqala ubikwa abantu abadala babese bekubona ukuthi lo usibanibani. Yebo, uyisipho sabo. Kodwa akubona abakuphi igama, bazala abakuphi igama bona abathunyiwe ukuthi abakugane. Ukuyinto ebalekileko ukuthi uma sebekwethile igama bese bathathe lelo gama lakho babikele lababalele ukuze noma bekushisela impepho lekhaya bekhuluma ngawe bazi abantu abadala ukuthi bakhuluma ngobani. Ukuze nalethongo elikuwe egazini lithi malizokhuluma ukuthi kukhona usibanibani kube ukuthi vele laba bantu abakemsamo sebeyakwazi. Kunethongo elisegazini kuwe, kube khona ithongo elisemsamo. Ungaba nenhlanhla yakini kodwa wena uhlala komalume. Khuluma nalethongo elikegazini kuwe, lihambe lokucelela kwabasemsamo bakini inhlanhla. Kodwa lokho uzokwenza uma kuwukuthi labantu abakegazini kuwe bakomalume nabakini babambisene. Uma kuwukuthi ababambisene laba bakegazini awukwazi ngisho ukumisa izibani uthi wena uyaphahla ukhuluma nabantu bakini. Ukhumbule ukuthi uma uphahla ubiza abantu bakini awubizi laba bakemsamo kodwa ubiza laba bakegazini kuwe. Labo wathi uma uzalwa wazalwa vele bekwembethe. Iyona phela lento enza ukuthi uzwe lendlebe leniduma kakhulu khuluma lethongo elikegazini lakini. Uzwe lendlebe leniduma kakhulu ukukhuluma lethongo leli likegazini kuwe lakomalume bakho. Uma kuwukuthi lamathonga wabambisene phezukwakho into zakho zizohlibhika. Baningi abantu othola ukuthi kuthiwa bayabangwa kodwa umuntu akakaze aye kube enzelwe isiko. Nakomalume futhi akakaze enzelwe isiko. Kodwa laba bakegazini kuwe ibona abadonsisana uyakwazi ukuthi ubalamule. Ubacele ukuthi ababe moya munye, ubacele ukuthi ababambisane phezukwakho, basebenze ngokubambisana, basebenze ngokuthobelana bese izinto zakho ziye phambili. Umbango wamathonga asegazini uyakwazi ukuthi ulamule kumuntu onesiphiwo akuncengele, akulamulela abantu bakho, akuhlanganisela abantu bakho, impilo iqhubeka ihambe phambili. Kodwa uma sesifuna ukuhlanganisa laba basemsamo ilapho kuzodingakala khona imbuzi ngale nembuzi ngapha. Kodwa konke lokho kuqale phezukweengxoxo ukuthi kuvunyelwane ngokuthi abakomalume bakho yini abayidingayo kwabakini. Uma sebekukhiphile abakini lokho sekuyilento ke manje kuthiwa yini ukuhlenga. Uma uyihlo wakhe sekukhiphile lokho azokukhipha okuzofunwa abantu bakomalume bakho bese bebamba imbuzi bayakukhipha lapha. Sebeshisa impepho emsamo, sebehlaba imbuzi emsamo, bayakukhipha kusuke umkhono uhambe uye kini ufike kini wamukelwe ungeniswe ngale. Lokho kuhlanganiswa kwamathongo lawa asemsamo, hayi amathongo lawa egazi. Kodwa ngokuhlanganiswa kwalamathongo asemsamo automatically nalawa segazini kuwe azokwazi ukuthi abe sebambisana ngoba vele amathonga amakhulu ilawa lapha emsamo. Kodwa kumuntu kuyenzeka uthola ukuthi akazukwazi ukwahlanganisa ngalendlela yasemsamo ngesizathu sokuthi mhlawumbe uyise wakhe wamphika kodwa ithongo lona liyamaza alizange lize limphike. Ingakho ke kuzofanele ukuthi uthole umuntu ozokwazi ukuthi akulamulele lempi yamathongo akho egazi asegazini kuwe akini namathonga komalume bese ayakwazi ukuthi abambisane. Kuyenzeka futhi uzalwa komalume kodwa inhlanhla yakho kube ukuthi iphethwe abantu bakini, wena ukuze uyithole leyo nhlanhla thola umuntu ozokwazi ukukulekelela akunika indlela ozokwazi ukuthi uphahle ngayo. Uphahla lethongo legazi lakini ukuze lizokwazi ukuthatha lemiyalezo yakho lesicelo sakho sicelayo lisise ngqo emathongweni akini asemsamo ngoba ngeke ukwazi ukocelela emsamo wakini ngoba ungenisiwe emsamo wakini. Mhlawumbe ubaba wakho wakuphika kodwa ithongo lakini alizange likuphike. Kodwa lo segazini kuwe mawuzothola indlela eqondile yokuthi umhlanganise kahle nalo segazini wakomalume bakho uzoyithatha yonke imiyalezo yakho nezicelo zakho azidlulisele ethongweni lakini lasemsamo bese likwazi ukuzokunikeza izinto ezinhle. Hayi bafowethu angingawageqa amagula ngoba ngimuke bonke ababhejayo bafowethu bonke ababhejayo
ngiyacela bafowethu ukuthi sike sibheje manje no-EasyBet. Impunga yesintu no-EasyBet sikanje bafowethu. Uma uzobheja no-EasyBet kufanele wazi ukuthi impunga yesintu uyayiphakamisa. Uma ku-register, mawuqala nje u-register, uzosebenzisa i-promo code impunga 50 njengoba ubona la kule banner le iyakhona kwa-EasyBet. I-link la ku-description uzoregister khona. Uma usuregister khona kulula kakhulu nje ufaka amagama akho, i-ID, ufaka i-cell number yakho, ufaka i-email address bese kube khona indawo ye-promo code. Uzobe usufaka impunga 50. Ngokwenza kwakho njalo uthatha impunga uyisa phezulu ngoba nempunga ikupha ulwazi olumtoti, ulwazi oluwusizo kakhulu. Nawe ke impunga yesintu iyona ndlela ke le yokuthi impunga yesintu bafethu siyithathe siyise phezulu ukuze siqhubeke njalo sisebenzisane no-EasyBet. Asuthathe kumfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga Hayi wethongo lami